Wemhlali, ngithe uma ngihamba hamba lana ngathola ukuthi imvelaphi yakho ave ibalulekile ukuthi uzazi ukuba ungubani. So-ke mhlali, ngithe uma ngithola la ngathola ukuthi imfaniselwane ave ibalulekile ekuchazayo usiko lakho, ekuchazayo ukuthi wena ungubani, ekuchazayo ubuzwe bakho, eyiphinde izokuchaza isintu sakho. Uma ngithi isintu sakho, ukuthi wena ungumhlobo bani. Awumeke mhlali-ke ngize nazo-ke iy'ndaba lana ngoba kubalulekile vele ukuthi umfaniselwa, imifaniselwane yobuzwe bakho ungayikhohlwa njengama-African. Sisonke singama-African. Ngiyanithanda-ke webahlali. Ningakhohlwa-ke uku-subscribe ni-register, uku-subscribe, ni-follow-e, nenze konke oku-right bahlali. Ngiyanithanda. Wemhlali, ngithe uma ngihamba hamba ngathola ukuthi lana kuyayala siyayala ukuthi uthande umfaniselwane wakho, ithande imvelaphi yakho. Zithande uzazi ukuthi ungubani. Ngiyazi ukuthi abanye bethu siyathanda ukuthi sigqoke lezo zimpahla phela ezinamagama abizayo, ezinamagama ezakhiwe like ngingafanisa nje ngisho ama-brand anjengabo-Gucci nani nani ukuthi siyathanda ukuthi sigqoke izinto ezikanjalo. Kodwa kuyavela ukuthi siyayalwa ngokuthi fanele uthande umfaniselwano wakho. Uma ngithi umfaniselwano wakho-ke, ngisho ukuthi uthande usiko lakho, uthande into ezihambelana nosiko lakho ukuze nawe uzibonise ukuthi kahle kahle ungubani, Kanjani? Njengoba-ke sengithe ngathola ukuthi kunalaba abanye phela ngoba phela bona badumile bathe batomulwa ukuthi sibabone ukuthi noma benemali kangakanani kodwa umfaniselwane wabo abawushiyile ngaphandle. Uma kunesidingo or umuntu ezizwe ethandile, umfaniselwane wakhe akawushiyi ngaphandle. Uma kuwukuthi uzizwa ethande ukugqoka umfaniselwano wemvelaphi yakhe, uyawugqoka. Lokho kusho ukuthini-ke? Lokho kusho ukuthi awuzinyezi ngobuwena. Lokho kusho ukuthi wena uyayithanda imvelaphi yakho. So kumele ugqokile umfaniselwane wakho ngoba Lokho kuyaku-represent-a ukuthi wena kahle kahle ungubani. Awulahlelanga izinto zamasiko akho le, awulahlelanga izinto zokuthi wena ungubani uvelaphi. So lokho njengama-African kubusisekile ukuthi singakukhohlwa and uzazi nawe ukuthi uvela kuphi ngesintu sakho. Ungizwe kahle-ke mhlali, uma ngithi ngesintu sakho ngoba abaningi baye bathathe ukuthi uma uthi isintu usukhuluma ngomZulu. No, no, no. Isintu akusho ukuthi ungumZulu. Isintu whether umXhosa, umSuthu, umPedi, umTswana, wonke nje lama-nation esinawo ase-Afrika. As long you are an African, so nje kumele ungasikhohlwa isintu sakho njengoba sibona nabanye bakamanye amazwe bengawakhohlwanga isintu sakho, isintu sabo, bengasikhohlwanga isintu sabo. Like ungahamba ufike ko-Nigeria, ama-Nigeria awasikhohlanga isintu sawo njengama-African nawo, abawakhohlwanga. Nawona la amanye amazwe kodwa akhona la under Africa, abawakhohlwanga. So sengithe ngatomula abanye-ke nathi esinabo la e-South Africa ukuthi abangasikhohlwanga nabo isintu sabo njenga nabo bema-South African ukuthi noma ngabe kuthiwa banemali engakanani kodwa izinto umfaniselwano wobubona wobuzwe babo ababukhohliwe. Bangagqoka nje phela lokho okunye ini nani kodwa Umfaniselwano wobubona obachazayo, oba-represent-a ukuthi bangobani, abayikhohlwanga lo mfaniselwano. So nakuthina-ke bahlali, asingakhohlwa imfaniselwano yethu. Ukuthi-ke asiveli koma-social media kuphi kuphi or asidumanga, asiwona ama-celebrity njengoba ngithi ngithe ngatomula laba engibatomulile ukuthi bona bangabanye nabo ababekiwe ukuthi noma benemali kangakanani kodwa abayikhohlwanga imfaniselwano yabo. Ukuthi-ke asidumanga nathi, asihlale si-stick-e kwi-culture yethu, kumasiko wethu ukuthi masezibuya kumfaniselwane, umfaniselwano wethu yini le esiyigqokayo makufanele ukuthi siyigqokile, ukuthi sigqoka kanjani ngemvelaphi yakho. Uma kuwukuthi ungumXhosa ugqoka kanjani ngemvelaphi yakho, uma kuwukuthi ungumSuthu ugqoka kanjani ngemvelaphi yakho. Uma kuwukuthi ungumZulu ugqoka kanjani ngemvelaphi yakho and futhi into emnandi-ke ngento zesintu sakho, uyakhona ukuzi-design-a the way wena ufuna ukuthi zi-design-we ngakhona. Okukhomba ukuthi-ke into yesintu sakho leso. So ngalokho-ke bahlali ngizama ukuthi asingalahlini umfaniselwano wethu osenza sibonakale ubuzwe bethu bahlali. Kodwa-ke ngiyanithemba nina bahlali ukuthi into enjalo angeke niyenze. Ngiyanithanda-ke webahlali, ningakhohlwa-ke phela uku-like-a ni-subscribe-e bese niyangi-follow-a-ke njengendlela ejwayelekile. Nginithanda ukufa bahlali, ngiyanithanda. Bye bye.